Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. Nginobhuti-ke namhlanje ongibhalelile. Uthi yena usafisa ukubuyelana nophesini wakhe abemthanda ngoba usamthanda. Kodwa-ke uzoke silandise ukuthi i-relationship yabo yaqala kanjani beze befike ekuthenini bahlukana nje sebeqhathwa yini because phela uthando silazi ngento enhle and sonke esiyidingayo e-pure futhi. So-ke uzosichazela kabanzi ukuthi usiphatheleni. Sawubona. Sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngi-right nami. Uba isibongo bhuti? Umbutho Sizuyise lo khuluma naye. Okay, Sizuyise. Yebo. Okay. Ngiyaqala nalokubiza igama. Lihlukile nje. Ngicathi wena wedwa futhi. Hayi, ngazi ngalezo ndawo leli. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngiphume eWybank. Waybank. Khulele khona? Angikhulanga khona, ngikhulele Eastern Cape. Oh, okay. Yeah. So beyinjani impilo yakho sakhona? Kusukela nje ebuncaneni bakho kuze kufika manje ukhule umuntu okanjani? Bengumuntu o quiet. Ngisho esikoleni nje bengayena umuntu okhulumayo. Okay. Kodwa nje qale ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyikhulumele. Sengiku grade 10 sengila eThekwini. Okay. Because yonke into eyayenzeka at that time angiyifaka enhlizweni like ngingaqali ngireact. Oh. Yeah, so leyo nto angiyibona ukuthi ayikho right for mina agcina sengiyeka. Okay. Yeah. So ngicela ungichazele-ke ngophesini wakho nihlangane kuphi? Kade sihlangana eGalleria Mall. Okay. Yeah, ngaleyo nkathi ke ngangisahlala eLovu. Kangithi ngiyovasha khona ngahlangana naye khona. Wawikhiphile noma usashaya umoya? Yeah, ngizoshaya umoya nje. Okay. So uma umbona ubona intokazi nje enhle. Uhamba yedwa noma? Uyahamba yedwa. So uye wambulisa? Yeah. Wakhulumisana naye? Ngenza isoka nami phela ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngithi ngibona umuntu emoli bese ngiyambiyanga ngibe ngimthandile. Yeah, ngaqala. Umbona nje ngaleso sikhathi ngabe mhlawumbe ukhona onaye kubudlelwano noma umbona nje uwedwa empilweni? Ngimbona ngaleso sikhathi ngasho ukuthi babe khona abantu engangithandana nabo kodwa babe khona. Hayi isimanga bakhona bayodwa uzabona omunye babe khona kodwa ama rights akho. Yeah, kodwa manje ngangaboni ikusasa ngangisho nje ukuthi khona lo muntu engizomthola engizokwenza sure ukuthi uzobuyena umuntu engizoqonda ngaye. Manje nenza kanjani abantu besilisa ukuthi nibe nabantu enithandana nabo and ningayimisele nje ngokuthi nibe nekusasa elihle nabo? Niba nabo nje empilweni zeni kuphelele lapho. Anicabanga ukuthi nani niyozala amadodakazi ngelinye ilanga and uthola ukuthi indodakazi yakho uyayibona ikhulisile kahle and ulinda inkomo. Kodwa uthola ukuthi kuyadlalwa nje ngayo and alikho ijazi noma into ozoyibiza nawe njengokuthi wazala ngelinye ilanga uyindodakazi yakho. Nifila kanjani ngalokho? Ngeke ngifile kahle ngoba umuntu uyena nokuyiphatha kwakho oyidefinayo ukuthi umuntu kanjani. Okay. So ngeke uthathe umuntu eclubini umenze stress sakho because ngeke understand mase ehamba eclubini ngenxa ukuthi nawe umthole khona. So ungasho ukuthi niqhubhe isikhathi nalo muntu. Okay. Yeah. So awukungitshela-ke nangena-ke kubudlelwano and mhlambe iziphi izinto ezinhle ekukhumbulayo enenzelene zona nina noba uthuka ubudlelwano benu? Okokuqala bekumuntu nje alright because wayefunda emlazi nami ngifundela ngala eRicky. Okay. Bewumuntu alright nje siphethene kahle ngoba ngikhumbula kuyi-birthday yakhe ngaze ngamkhipha. Okay. Sazala eThekwini yonke into right. Yeah. Umuntu oyiphethe kahle nje kahle. Umthanda. Akakhulu. Manje laba baficile empilweni yakho bebekhona nabemdibini? Yeah, bebekhona kodwa kwathi kusofika yena waphetale kwabonakala ukuthi sekhona manje. Oh basuka? Yeah. Oh, so beseniphila noba u2 ndawonye engekho umunye? Cause naye babekhona kodwa manje. Nakuyena. Uneyindaba. Yeah. So ubu comfortable ngokuthi ufice abanye bekhona? Yeah, kodwa ngoba ngiyazi ukuthi indlela engimbona ngayo ngimbona engathi umuntu engizokwazi ukuphilisana naye. Okay. So wathi soba khona ke ngabona ukuthi asikho isidingo salaba abanye. Basuka.
abaso. Okay. Mhlambe ngabe naba abantwana noma mhlambe nike naba nengxoxo eyela ngasekuthenini nifisa ukuba nabantwana bothu. Besingaplaneni ukuthi sibe nengane kodwa kwenzekile saba naye. Oh, umngakanani? Manje una 2 years. Na 2. Mfana nabuzana? Ntombazana. Oh, okay, unendodakazi. Yeah. All right. So, ubudlelwane benu ke sekufike la khona ukuthi senendodakazi buke babanjani mawusu comparison nala khona ningakabi nomntwana, ningakathengi manabukeni, ningakathengi ibisi, ningakathengi impahla zokugqoka, ningakahamba emakliniki kufanele kuyogonywa, nje yonke le nto le bebunjani ubudlelwane benu seninomntwana ke? Mase kunomntwana ngasho ukuthi akusafani nasekuqaleni. Ngoba isikhathi besinaso ndawonye. Yabo mebuye university sibuye sidlalele. Manje ke sekumele ukuthi anakekele ingane yabo nje nami ngiyaphazamiseka cause sengithanda kakhulu ingane manje. Yes, akube kusafana cause once kwafika umntwana seniba nezingxoxo zokuthi manje fanele anakekeleke umntwana. So nina senithanda ukuza ngasekugcineni yena umntwana ahambe phambili njalo. Okwenza ukuthi ama relationship amaningi aphele ngesimanga sokuthi kusuke sekungene namalabukeni sekungene ubisi nani school fees yabo sekukuningi kakhulu. So that's why ngibuza ukuthi bese bunjani ubudlelwano benu seninomntwana. So manje uyangichazela ukuthi bese umntwana ehamba phambili yena eseza ngamumva. So mhlambe ngabe okuniqhathile okumntwana noma mhlambe ezinye nje izinto isiceleni ezenza ukuthi nizigcine nihlukana. Angazi ukuthi ngingayibeka kanjani noma ngathi umntwana noma ngathi ezinye izinto cause the main reason yini kahle. Okay. Into ehlukanisile ungathembeki kwakhe nezenzo zakhe indilenza ngayo angisayiboni kahle. And eyenza ukuthi ngibe nezinsolo zokuthi lengane akuyona yami. Uke wambamba yini nomunye umuntu? Cha ukuthi indlela ekade kwenzeka ngayo the time mina ngihambile ngisayilovu ngafonela umngane wami ngimtshela ukuthi akanakekele yena lapha. So wangifonela ngitshela ukuthi kuma period nga understand ukuthi kwenzeka kanjani lokho. So ukhulele lo muntu kodwa kuma period like ngi understand. To be honest iyenzeka leyo nto leyo kodwa ayenzeki okufana nokuthi awukhulelwe. Mhlambe let's say ukhulelwe kodwa the time indalo yakho ithi uya kay 5 uya u5 days kuma period kodwa uthola ukuthi mawusukhulelwe bekwenze uya kuma period mhlambe uya 3 days noma 2 days noma mhlambe usuku olodwa kodwa kona kuyenzeka ukuthi ungene kwi menstruation ukhulelwe. Kubantu kwabanye abantu besifazane abaningi ba experience le nto iyenzeka. So wayengeve ekuqambela amanga mhlambe kwakuyinto eyenza ngempela leyo mina ngiyakutshela ukuthi into eyenzakalayo. Kona ngangaphiki lokho ukuthi uma period kodwa manje yabo ngathi mase sengibuza istory ukuthi ufikile lo muntu kade ngembizile wangitshela ukuthi ufikile kodwa manje at the same time ayithulela ngabisaxoxa indaba ama period. Okay. Ngithi mina ngiyowashe ingubo elinye ilanga ngifica igazi lapha. Yabo like mina nonga understand ukuthi angashonga ukuthi kwaze kwenzeka kanje because fanele ukuthi ngichazele ukuthi ngalela langa ngikuma period ngagcina ingubo yabo ithelekile ngegazi. Fanele ayiwashe. Fanele ukuthi ayiwashe yena ayilandelele. Yes. So ang understand mina ukuthi akayiwashanga. Izizowashwe mina ngiphume ekhaya ngiye empompini. Ngithi mase ngimtshengisa lento. Naye uyangilandela like akafuni ukuthi ngize ngiyimbuli ingubo kuze ngibone ukuthi kwenzakalani kule ngubo. So ngangabi no understand lapho ngadideka ukuthi kwenzeka kanjani lokho ukuthi benginomngane wami bengimbuza ukuthi kanti wena umngane wami ugcina ehambile nini because kade ngime WhatsApp naye ezongitshela ukuthi balalile endlini eyodwa erumini yami. Ima wena kade ungitshela ukuthi wathuma umngane wakho ukuthi akakubhekele yena. Ungithuma ngaliphi umngane wakho because umngane wakho akahlobene nomuntu wakho. Akahlobene. Okungenzeka futhi ukuthi naye umuntu uphila nathi la emhlabeni ufana akayona ingelosi. So ngenzeka ukuthi mhlambe inhlobo yakho mhlambe naye inhlobo yakhe. Angeke uzumtheme ngalutho. So umthuma ngaliphi umngane ukuthi aye endlini ayokubhekela umuntu wakhe. Why? Cha, the reason yenza ukuthi mina ngimthema umngane wami ingoba
ziningi izinto engathi sidlule kuzona beside ukuthi mhlambe angaze ngicabanga ukuthi angayenza le nto ukuthi mina ngobra wakhe athathe intombi yami noma enze something kwintombi yami into engangeke engazange ngiyifake nje emqondweni wami le ukuthi ngenzeka. No, ngiyakuzwa. So uthi balala endlini eyodwa ubusuku bonke noma ngale ngathi ngimtshela ukuthi kwaze kwasa. Endlini yakho lembhede emingaki? Umbhede owodwa. Okay, mhlambe khona i-couch eceleni? Ayikho. Ayikho. Ayimake. Uthi ucela umngane wakho sakubhekela uphesini wakhe endlini. And uyazi ukuthi unombhede owodwa lapha. So wawuthi bazolala kanjani kanti? Angisho ukuthi angisho ukuthi akayolala akayombheka cause ikubo ingasekhaya. Oh, okay. Ambheke mase yahamba. Hayi ukuthi ayomhlalisa. Oh, shuthi umngane wafika wamhlalisa. Hey, hayibo. Manje uthola kanjani ukuthi akambhekanga wahamba uye wahlala? Phela ngazama ukuthi ngibuze against ingubo ukuthi le ngubo kwenzakalani. Manje sekubuya nalento ukuthi konje kwakwenzeka ukuthi manje sengiyambuza ukuthi wahamba nini nomtshita. Wathini? Yabo. Wathe wazama ukuphika. Ngambuka emehlweni ngamtshela ukuthi ngeke ungenze slima mina ngiyakwazi mina yabo. So ngabona lapho ukuthi yabona mase ngakwazi ngisho ukuphendula lo muntu showcase. Shuthi wahamba ekseni. Shuthi wahamba ekseni. Noma ngahamba ekseni ngangingekho. Kodwa ugele yena lo uthi wahamba nini umnumzane endlini? Wahamba mhlambe ngabo 8 la. Usho kanjalo umuntu wakho? Ngabo 8 ekseni. Imake uhambeni lakho mhlawumbe wolokhu ufone check ukuthi ngangilonga phone. Shuthi ke wayesho ukuthi mhlawumbe ngifonile athi akathuli. Angakhulumi. Yo. Umthemba kangakanani uphesini wakho? Ngangimthemba kakhulu because angaze ngithola into esolisayo. Okay. Yabo. So umntwana mayefika ke uyabona mhlawumbe umntwana wakho noma nje kuningi ngesimanga sokuthi umngane wakade uthe akahamba yombheka wafike walala khona. Manje ngiyasho ukuthi angiyiphikanga ingane kodwa ngasho ukuthi kunobhathi kodwa kule ngane. Awugculisekile. Angigculisekile after kwenzeke yonke lento esibiyenzeka angibelieve. So waso ukhetha ukuthini ihlukaneke lapho. Ngabona ukuthi vele naye kulezo insuku wayesenza ngenye indlela ngazama ukuthi ngimbezelele ngimtshela istory ukuthi wenzakalani. Kodwa azange afuna ungilalela nganoma iuniversity emshintshile noma. Mhlawumbe seke wayixaka ngokwenza iDNA test. Angazi. Awukazi inhlobo. Kodwa nje ngengizwe ekhaya bethi bo ingane yakho le kodwa nje abantu abadala phela kuba nalokho ukuthi bayazi inzalo yalapho la uzala khona. So kwaze kwanzima. So ninesikhathi singana nihlukene? Sesinonyaka manje. Unyaka? Mhlambe nisanda kuhlukana uke wayixaka ngokuthi ungishiyele ama text noma mhlawumbe umfonele noma umbhekelele nje ukuthi ukuphi wenzani kwenzakalani mhlawumbe ufisa ukwazi kabanzi ukuthi uyenzeleni lento ayenzile mhlawumbe ufisa nilungisa izinto. Ngazama kakhulu kwayibona ukuthi wenze leyo nto le engenzayo yenza ukuthi egcina enza more izenzo ukuthi egcine ingathi mina njengoba kade ngithandana naye bengimbambile ukuthi ethandana nabanye abantu. Manje yini yenza ukuthi ufisa ukubuyelana naye ekubena akakabi neshongo umntwana? Into yenza ukuthi ngibuyelane naye ngoba ngiyamthanda. Umthanda yena ngiyamthanda kodwa izenzo zakhe nami ngiyafisa ukuthi ayiphendulele ukuthi indaba enza ngale ndlela enza ngayo because ebengafuni ukuthi leyo nto sixoxe because mina bengenzela ukuthi yonke into siyisolve kahle. Unjani ulaka yena? Ayena ngimazele ulaka kodwa nje umuntu angeke umazi phela kodwa umuntu ohloniphayo nje. The time kade umbuza ngokuthi umngane wahamba nini endlini mhlambe yini wayinothisa kuyena? Uke wakubhokela noma mhlawumbe wakurasela noma nje wakhipha nje emqondweni ukuthi ubuze ngale yonto le? Yena ngibonile ukuthi hayi lo muntu lo ngoba uyangengeza mina ngimazi kumuntu ongengezayo. Soqala ungengeza manje. Manje useyahlaka. Hayi kuningi kakhulu. Bala ngisazi. Hayi.
Simbizile ke njengokufisa kwakho and ukhona njengamanje mhlambe ngabe ukulungela ukuthi ngimlande mase ukukhombisana naye ubuso nobuso. Ngingacela ukumbona naye ezoyiphendulela. Cela usilandela yena. Alright, babukela lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back nangokosisi. Esiceliwe ukuthi asimcele asondele ngoba nakho uperson udinga ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso. So ngabe uyena ashaya eceleni? Yajabula umbona? Ngiyajabula kakhulu. Okay, sawubona mama kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Siyakwamukela uhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So ngabe ubhuti uyamazi noma mhlawumbe uyiqalisa ukumbona? Ngiyamazi. Yajabula umbona? Why? Ukuthi ngiyazibuza ukuthi why ngizila ungibizeleni. Oh, okay. Yeah. Yo. Kona ke ngicela ungilandise ukuthi umazela kuphi? Mina no umazi igama lakho usizoyise Mpotho. Sahlangana eGarela. Okay. Yes. Suthi ukuhamba isikhathi ke sathandana. Okay. Uthandana kwethu hamba ngakhulelwa. Oh, umntwana wakhe. Umntwana wakhe. Okay. Lo mntwana lo athi yena akakuyena wakhe. Usho kanjalo? Usho kanjalo. Mhlambe mangase ungitshela isizathu sokuthi athi umntwana akuso wakhe ngabe siphi? Isizathu sakhe ukuthi ngelinye ilanga ehambile. Shuthi kukhona into eyenzeka kumina ngoba mase wacela umngane wakhe ukuthi azohlala azongichecka. Okay. Umngane wakhe weza wahlala wa-check kodwa washishe wahamba umngane wakhe. Ngasala ngaba right ngeza kwenzeka lutho. Okay. Wahamba umngane wakhe. Shuthi kukhona lokho akuza oburongo. Ongazange yena angikholwe mina. Wakhola umngane wakhe mengabezwa ngomngane wakhe ukuthi umngane wakhe walala nami. The time kade kuthiwa akazokucheck. Kuthiwa check. Ekubeni wahamba early. Ekubeni wahamba early. And ngixoxela akangikholwa. Mhlambe ngabe useka wamenzela izinto angayi-understand kahle before njengoba uthi wamchazela kodwa wangakholwa. Yini eyenza ukuthi angithembi? Akaze kwenze izinto ezilungu. Wena lokho unaye nje kuphela. Lokho nginaye kuphela. Mhlambe ngabe kwakuphatha kanjani lokho ukuthi angakukholwa? Angiphatha kabi kakhulu. Awukade kabuhlungu. Okay. Usamthanda? Sengadlula la. Uso right. Sengiright. Yo, so mhlambe mase ubuyele emuva ezintweni ezinhle esake akwenzela zona. Akukho indlela thizeni ukuthi mhlambe usebenzise zona njengoba esibhalekile la noma ungakamuzi ukuthi ufisa ukuthini kuwena. But kube ukuthi awusabi nokuthi awujabula ukumbona. Izinto Ezinhle esake kwenzela zona before. Ayiziningi izinto angenzele zona ezinhle. Ube umuntu onginakekelayo. Mama question nje angikhiphe sihambe sizozikhipha inkinga yaqala ke sekukhona ikhanika. Oh, okay. So njengoba ula ucelile ukuthi asikucele. Khona ezokhona ukukhulumisana nawe ubuso nobuso ngoba uke wachaza ngaphambilini ukuthi ubengasakuthola indawo. Kuma social network ubengasakutholi nasefonini ubhalela i-text angangitholi. So wacabanga ukuthi mhlawumbe ungcono ukuthi akakubize nikhulumisane la ubuso nobuso. So ngicela nje umuphi ithuba umlalele ukuthi kahle kahle ubizeleni why ula. Ngicela ukukhulumisana naye. Ngicela ngibonge kuqala ukuthi ukwazi ukuthi ufike la. Esizathu senza ukuthi ngikubize lana ingoba ngifuna ukuthi isixoxo sami. Because ngiyabona ukuthi lento yami nawe ngangifisa ukuthi siyikhuluma wena unqaba. Kodwa manje sengibhalele iBlack Life ukuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Uthi ngisakuthanda kakhulu. So angithanda ukuthi izinto zethu zihlule. Mina ngakuthembisa ukuthi aningathi angithandana nawe ngizokwazi ukuthi nginakekele. So bengisacela ukuthi ungenzi ithuba lokuthi lezi zinto engayi-understand ungichazele zona ukuthi mhlawumbe kwenzeka kanjani
because angibelieve mina ukuthi ingane yakho indlela owenza ngayo Esiphi lezo zinto lezo? Mina ngakutshela ukuthi ngaleya day umngane wami ngambuza ukuthi kwenzakalani and waphika nawo manje usuyangixaka ke manje musu uzongitshela lana ukuthi wena ayikho into wayiphika lapha wahamba manje ngalenkathi ngangimthume ngaso ngalesikhathi ngangimthume ngaso mina ethe uhambe ekseni washo njalo lawo wathi uhambe ekseni Usho mina uhambe kuseni. wakusho wena ukuthi uhambe ekseni uyangixaka manje usuzophika yonke le nto la Ahamba ngekuseni. Inkinga yakho awungithembi uthemba umngani wakho. cha angishongo ukuthi ngiyamthemba umngane wami njengoba nami mina ngangithandana nawe ngazama ukuthi ngikhulume nawe kodwa wenza njani wena wakushaya indiva konke lokho so angi-understand ke mina ukuthi mhlawumbe uzothi ngikholwe kanjani ukuthi ingane yami le Shuthi uma ungakholwa phela swami sokwenza i-DNA test. mina ngifuna ukuthi ukuthi ungichazele ingane eyakho. mina ngifuna ukuthi ungichazele lento engibuzayo kuwena ngingakho ukuthi unako ungenza isilimo because manje leya nto awuzange uyiphike kumina kodwa manje usuyayiphika la manje Akaphika ngiqaleni. azange aphike Iqaleni ngiyobathini? wazama ukuphika bese ngingambona ukuthi lo muntu akajwayele ukuthi aqamba mama Imake why unokuthi enhlizweni yakho umntwana akene wakho ekubeni wawuthume umngani ukuthi ayombheka opha ngoba nakho esekhulelwe already. So kwenzeka kanjani ukuthi engathi esekhulelwe already opha uthuma umngani wakho kodwa ungakhona ukuthi umntwana wakho vele wayesekhulelwe vele. the reason yenza ukuthi ngingakholwa ukuthi ingane yami ukuthi izinto ezikanje ayikazi zenzeka kodwa manje after leya nto eyenzeka ngamtshela le ndlela engangifila ngayo ngangibona ngathi into vele yenzakalayo mengingekho mina Ubona ukuthi into yaqale ekude. into vele eyenzakalayo mengingekho because it's a strange and after sihlukene ngabona ukuthi ngangimambezela ukuthi athanda nabanye abantu because after esihlukene thina soba-2 athanda nanga nomuntu oyedwa ukusho kona ukuthi mhlambe nami benginje ebenje mhlawumbe angimazi After nihlukene noba-2 akathandananga nomuntu oyedwa. Uthole kanjani ukuthi ubelethana nabanye abantu? kade sifunda ndawonye so abantu ahlala nabo ngibuye ngihlale nabo so njengoba abuye abe khona ngala khona indoda yakhe ekhona ngala ngaseWhitebank so unokungixoxela ngalengane akazi ukuthi mina ngithandana naye manje nonga understand ukuthi ngabe uyena lo muntu okhuluma ngayo manje mase ngitshengisa isithombe ngiyasho ukuthi lo muntu ngiyamazi Unayo umuntu othandana naye waseWhitebank? Khona. Wathandana naye ungakakhulelwa? No, akasengikhulelwe. Okay. Senza njani la? kahle mina into engayiboni kahle ile ukuthi umntwana wami angiphikanga ukuthi wami umntwana kodwa manje ngifuna ukuthi angichazele ukuthi that time azange aphike isiphi sasisenza ukuthi aphike manje because izona zinto engilonga ngiyibuza nami emqondweni wami ukuthi lo muntu shuthi wayengekho loyal kumina Okusho vele wangabazi. cha ngingabazi mina ngifuna iqiniso nje kuphela Iqiniso lona litshena ukuthi umngane wakhe azange alale. nawe ungenza isilimo Ngikaze ngibone isilimo. nawe ungenza isilimo ungeka baba ungeka nawe ungeka phezulu Ngicela sehliseni umoya kancane. Mase siyaqhubeka because futhi uthe ufuna uthando back. Kodwa usazola. Zoyenza njani le nto enganje iqiniso because lo muntu ngiyamthanda lo wenza iadvantage ukuthi ngiyamthanda njengoba enza ngale ndlela enza ngayo Kodwa ukuvezile manje ukuthi ingenziwa i-DNA test. Okusho ukuthi unayo ishow
ukuthi umntwana owakho ngoba nakho akanankinga nokuthi kwenziwe i-DNA test. Mhlambe mekuwukuthi naye uyazi ukuthi akuyena wakho, mhlawumbe ubezonqaba noma angayikhulumi nhlobo ukuthi akwenziwe i-DNA test. So ngabe mhlambe wena usafuna ukuthi yenziwe njengokusho kwakhe noma Mina ngiyayidinga. uyayidinga kodwa futhi uyamthanda. Ngiyamthanda kakhulu. Kodwa manje akwazi ukuthi ngibe nengane naye. Kade ngangifisa ukulungisa izinto naye. Uyena ongiphusha away. Nxa ukuthini phela izenzo zakhe zenza ukuthi ngigcine ngasamthembi. Ngibuyela kanje phofu waze ngathi sengishintshile. Phela ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani because iyona into eyaqala eyenza ukuthi ngingathembi, iyona le yenzeka. Angithi ngakutshela ngikutshela iqiniso manje. Ngazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Because ngiyakuthanda mfethu, angazi ukuthi ufuna ngize ngenze njani. Ngazi. Nginesifiso sokuthi siyilungise izinto. Ngiyazi ukuthi abantu abathandana abaxabana kodwa manje wena angazi ukuthi kwenzakalani ngawo. Noma ubungayibona ifuture ngami noma angazi. Njengoba ukuvezile ukuthi ube nophesini wakho wase-Ybank, mhlambe uma ngabe kuthiwa basandawonye bowa-2 ufisa ukubuyelana naye khona kusanjalo. Oh sorry, ngicela uqala ngibuze, unisathandana naye ubhuti lo wase-Ybank? Sinako ukubonana siphinde into yeni shothi ayimile ndawonye. Ngabe usamthanda ubhuti? No, sengihamva. Oh, something empilweni yakho. So ucabanga kanjani kulokho because uyacacisa ukuthi asathanda ukuthi abe nawo ubudlelwane? Bona kunzima lokho. Udinga ukuneza ithuba lokucabanga noma uyamukela? Ngisacela ukucabanga because mhlawumbe ngabe udinga ithuba lokucabangisisa kahle. Adinga ukuthi ngicabange. Awusamdingi nje nhlobo. Noma ngabe kuthiwa khona imizamo ayenzayo. So right. Kubuye engazi ukuthi kunzima kakhulu because uyachaza ukuthi akadingi nethuba lokuthi acabanga yena asafuna ukuba nawo. So ngamanye amazwi asiwini kahle kahle. Uyamukela. Kodwa nami ngiyafisa ukuthi ngenze indlela zokuthi ngimtshengise ukuthi ngimdinga kangakanani. Not for mina. For ukuthi nami ngikwazi ukuthi after i-DNA ngibone ukuthi inqubekela phambili ithini. Okay. So noma ngabe kuthiwa ke uthi awusamamukela empilweni yakho kwezothando, kona ke i-DNA usazovuma ukuthi yenze? Yenziwe. Okay. Ukhululekile ngalokho akingi. So ke asike simekuthenini akwenziwe i-DNA test, mhlambe ngaleso sikhathi uzobe mhlambe ehlanza inhliziyo, mhlambe uzobe right, mhlambe uzobe secabanga asazi. Kona ukubekile kwacaca ukuthi asafuna ukucabanga but ngeke uzowazi ekuhambeni kwesikhathi, mhlambe usazobe uyashintsha isinqumo asithathayo. But ke I'm so sorry ukuthi singakhona ukuwina, I'm so sorry ukuthi ungakhona ukusizakala, but amalanga awafani. Namhlanje ngasho ukuthi akakudingi, mhlambe kusasa uzokudinga, asazi. Kodwa ke ngicela samukeleni njengamanje ukuthi ucu alisahlangani lo. I'm so sorry. Salamas. Mbuke lapha ekhaya angazi aswinanga ke kulokho. Usisi ubeke kwacaca ukuthi akanankinga nokuthi kwenziwe i-DNA test, kodwa ucu alisahlangani. Akanankinga nomntwana wakhe, vele uyasho ukuthi owakhe kodwa akasamdingi empilweni yakhe. Asazi mhlawumbe usazoshintsha umqondo, asazi. Kodwa ke noma ukuthi ufisa ukubuyelana nophesini wakho osamthanda, ungasibhalela kulo email address elapho escreenini. Ngiyathanda kakhulu, ningakhohlwa ukuthi nisubscribe, ni-like, ni-share. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black 50.
ngiyathemba ukuthi ngiyawukhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code uma ufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet uma usebenzisa i-promo code ethi Black 50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-50 rand mahhala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyanithanda kakhulu. Is there black